Alright, sanibonani. Igama lami nguMelisizwe, ngibonga umusa ngowami Nomiya. Umfana waseFriday ke lo phansi kwemnyathi la ngiqhamuka khona kwesenkosi yakwaXulu uMsiyane. Induna engiphethe usabelo owakaMadela. Namhlanje ngila emthwalume kwaNomakhanzana. Nonke ngicabanga ukuthi mawuthi unawo social media uke wabona intokazi ela eceleni kwami indiza einkundleni zokuxhumana. Ngendlela endize ngayo uze kwasukuma ngisho engicabanga ukubalisana nedisability bafuna ukuthi umbeje axolise kulentokazi ubese dlulisa ke amazwi okuxolisa kuyona nayo ngicabanga ukuthi igcina ifikile engicabanga ivideo yayo nje mina ngiyibonile noma umbhalo wayo engubonile obuthi mbeje xolisa kumina. So njengamanje ngila angihleli ke nayo yodwa, ngihleli nentokazi, ngihleli nogogo. Ngizocela ukuthi siqale ngakwintokazi iqala izisho ukuthi ngabe ubani bese sibuya siza ngagogo uthubani. Sawubona Nkosazana. Sawubona, igama lami nguBongeka ngwakamchunu. Ngihlala khona la eNomakhanzane eMthwalume. Kade nginala ikhaya eMzumbe, abanye bangazi ukuthi ngisuka eMzumbe esigodini saseMswilili Kandelo. Lento le yambeje ethi ngiqalela ekuqaleni kwami ukuyiphosta vele ku-social media bengazi ukuthi khona abazongakuthandi, abazokhomenta okuthanda kwabo, kodwa futhi bengazi ukuthi noma ngathiwa abakhomenta ukuthanda kwabo lokho ngeke kuze kuzwele kakhulu. Kodwa kuthe mangabe sengitshelwa ukuthi umbeje upostile ngami ngiyatrenda ka-Facebook naka-TikTok. Ngaleso sikhathi idatha anginalo, ngazama ukuthi ngiconnecte kubantu bala ekhaya abanedatha bese ngathola ukuthi ngiyatrenda ngampela. Lokho akungiphathanga kahle, ngahlala nje ngakhala, kodwa ngikhalela ngaphakathi ukuthi ama-comments indlela engitrenda ngakhona sekubi kakhulu. Kodwa kuthe mangabe uchairperson esephumela obala ukuthi akubona bonke abantu abathandayo ukuthi bakhulunywe ngale ndlela umbeje enze ngakhona. Kwayimani nami ngithola ukuthi ngizikhulumele side lami because bese kunokuthi umbeje uxolisile, umbeje kuthi uyimina engithe akenze lento ayenzile. Then nami ngase ngaphumela obala ukuthi ngizikhulumele ngoba nami bese kufanele ngizikhulumele ukuthi umbeje uyena othathile ivideo ka-TikTok and akazange axolise, nami ngase ngiphumela obala kanjalo ke. Alright, uBongeka ufunde eMzumbe, wakhulela eMzumbe, uza kwaNomakhanzane esengana noma la eMthwalume ufike usungakanani? Ngikhulele eMzumbe, ngahlala eMlazi kaK, ngifunda kaMgaga, ngaphinde ngasuka kaK ngeza lana eMthwalume ngafunda eBonele, bese nginabo 17 years ngifika la eMthwalume, kodwa bengifika ngokuzovakasha nje izinto ekanjalo. Kukhona isikhathi sokudlala kweingane ezikoleni, kunesikhathi la uthola khona ukuthi izingane mhlambe mawufika kuthiwa umsila, mawuhlambe let's say uyofunda ugrade 8 uyongena kwa first year kuthiwa umsila. Ngabe izingane ezinye bezitreata kanjani esikoleni? Esikoleni benginenhlanhla ukuthi mangifika vele kusuke sekukhona abantu engibaziyo mhlambe basekhaya kanje, or mhlambe njengaseMzumbe kanje ukuthi vele ngikhulele khona iprimary abo. Mase ngifika e-school nje abantu bebengijwayele, yonke indawo la ngifika khona ngiyajwayeleka ngoba vele angisiyena lo muntu lo ozofika bese yazivalela mhlambe eklasini kanje. Ngizithatha ngokuthi ngiyafana nabo bonke abantu manje, ngakho kubalula ukuthi bagcine sebengijwayela. Ufundile amabanga aphansi, wafunda wazofika kwa-matric. Ubumuntu onjani esikoleni in terms of ukufunda naseyifundweni zakho? Iziphi izifundo ozaziyo namanje osho ukuthi ngisho ngangivusa ngo12 mina isifundo sokuthi ngingakuculela sona? Esikoleni Madlashemu ayinkaze ngibe ile ngane le eluzayo ukubamba. Ngisho nabothisha bami beproud ngami nje, kakhulukazi nje esifundweni engisithanda kakhulu bengithanda imaths bandla. Wow. Bengithanda imaths, benkasayensi futhi nasesikoleni nje yonke into right. Alright, imvamisa ke yabantu abavele behlakaniphile uyohlezi umfica la okuthiwa ube ngathi une disability kanti ukuhlakanipha kwakhe. Into eyenzakalayo njenganamhlanje lento kanje bangizohlala nayo, sifuna ukwazi ukuthi yona izizwe kanjani, isichazile udaba layo ukuthi akuyiphathanga neze kahle ngendlela okwenzeka ngayo nangendlela okusukume ngayo ukuthi kuphumele obala. Ukushemena akaphumelanga obala. Ngabe sikhuluma ngawe ukuthi ukusiphi isimo njengamanje
ubuzoyivalela endlini noma ubuzoqhubeka kuye esikoleni beqhubeke bekukhomba ngamakhanda bethi nanga umuntu kaMbeje ngoba phela usumuntu kaMbeje njengamanje? Abengeke bandla, abengeke ngize ngihlale phansi ngivalele ngenxa yomunye umuntu, abengeke bandla, bengeke bengizoqhubeka ngiphile ngendlela ebengiphila ngayo, futhi bengeke ngize ngiyekele ukuposta. Namanje basakhona abasho ukuthi abengathanda ukuthi ukhulunywe amagama angekele ukuposta, ngeke ngize ngomunye umuntu ukuthi ngenzeni, yabo, especially makuphathelene nalezi zinto za-social media. Le yambeje, uMbeje ngiyamxolela bandla, ngiyamxolela akulungile yize noma-ke sekuze indlela enze ngayo, abanye bathi bengipromotha kodwa indlela aveze ngayo naloku ngipromotha kwakhe akubanga kuhle bengangilindele. Kodwa-ke ngiyabonga cause nasepejini lami bandla ngiyagena, kodwa-ke angaphinda ayenze lento ayenzile bandla. Uyagena nje epejini. Alright, njengoba nizwela-ke bafowethu, ubonge akumphathanga kahle okwenziwa uMbeje, but ngesingaye uthi uyakuthatha ukuxolisa, uyamnika ithuba, uyamxolela uMbeje ukuthi naye kodwa noma ekwenza Mbeje gada musukusukela noma ubani, siyazi ukuthi wena la kuthinta khona wena uyashayina ngaso sonke isikhathi. Manake mawuthi kuhamba kahle epejini lakho kuyonke indawo, uzizwa unjani ngalokho ukuthi ubone ipeji lakho likhula? Ngiyajabulela nalokho, ngiyajabulela cause kuzongivulela izinto ezinkulu, njengokuthi mhlawumbe makhona ama-program enziwayo khona ngiyathola ama-invite, abantu bayangazi, noma kungakokwenzeki okukhulu kakhulu, kodwa ngiyazi ukuthi khona izinto ezisazovuleleka through social media. Uthi ubaba uxamxakekile, insizwa ngakuba uMbeje ithi ngelinye ilanga ungalinge ujabulela imvula uma ukuthi uyalisaba udaka. Yazi lamazwi ngisho ngobani? Ungenile ku social media, ngine show ubulindele ukuthi kuzokwenzeka noma yini ku social media. Nasi isihluthu sami bangidelela ngaso. Yabo ungenile ku social media. Ungena kwakho ku social media, ngiyazi ukuthi wawungalindele mhlawumbe ukuthi ungagcina udeleleke watrenda, mhlawumbe wawuyithetha abantu ongakwazi ukubaphendula. Yini ekuvimba ukuthi ungamphendula uMbeje? uMbeje ngathini usezingeni eliphezulu kunami. Manje akufani ukuthi mina ngiyimina bese ngiphendula uMbeje ukuthi wena Mbeje ukuthi nokuthi nanokuthi bengamlandeli bengamazi, ngiqala ukumazi nje ngale video, bengazi lutho nje ngaye kani umuntu ophezulu. Akufani ukuthi mhlawumbe kuzofika umuntu acommente ku post yami then ngizokwazi ukumphendula cause nawe uyazifanela nami sezingeni elifanayo. Ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngisane nje ngiyophendula uMbeje, futhi angena lowo muntu loyo o entertainayo izinto lezi eziseceleni kahle kahle ukuthi ngizojabulela ukuthi siyayisana izinto ezikanjalo, ayingena lowo muntu kanjalo. Kulungile, asikakaqedi nawe ngifuna ukuzwa nasi isalukazi sami ngala. Sawubona Gogoza? Yebo sanibona. Ninjani? Siyaphila. Siyaphila. Umzukulu wakho lo? Yebo. Ugogo ngabe uzizwe kanjani eseza ukuthi ingane yakhe kuthiwa iyadelelwa la einkundleni zokuxhumana, noma ngiyazi ugogo u-social media into anganandaba na futhi mhlawumbe esigabeni akusona akubona laba bantu abasanake kakhulu social media, uzwe kunjani kuthiwa ingane yakhe idelelwa kulezi zinto zamafoni? Kuba buhlungu kakhulu. Ngoba uyaphila nabaphilayo. Unenhlanhla futhi yomsebenzi. Unomntwana uyamondla ngendlela efanele. Manje kubuhlungu kakhulu. Mhlambe ugogo mayingadlulisa amazwi especially kubantu abafana nabo Mbeje abathanda ukuyidlalela banganaki ukuthi badlala sebedlale kwaze kwa over. Imaphi nje ugogo amazwi angawadlulisa njengomuntu omdala? Ngifisa ngathi angagcina ngaphindi akwenze nakwabanye ngoba kube buhlungu. Hey, ngiyakuzwa gogo. Kuphela wona amazwi umuntu omdala, amazwi awadlulisayo kuwe mfoko Mbeje. Engifisa ukuthi lentokazi sibuyisele kuyona kanje. Bongbong. Ngikuzwile uthi uyamxolela uMbeje, uyafisa ukuthi kube khona mhlambe afunda khona. Ikuphi mhlambe ongakudlulisa kuMbeje ke nje ukuthi wena umxolelo mhlambe ongakudlulisa kuyena njengalomuntu? Imvamisa uMbeje uthi mayithinta bese kuyavunda, athinte uvunde abese nganaki ukuthi usegcoba amakhona. Imapha amazwi ongawadlulisa kuyena ngisengizwile uyayibongela ukuthi usekusizile usuyakwazi ukuthola ama followers, uphinde batshela abantu bakufollow wephi mawuqeda la?
Abantu bangangifollowa ka-Facebook ngubongeka Mahatlalodla cause nginomntwana and umntwana wami ngiyamthanda. So ipage lami ngizineme ngalokho ukuthi ngubongeka Mahatlalodla. Ka-TikTok ngu-True Love Bongeka nje bangangithola nalapho. Uthi baqhubeke bangifollowe nje kanjalo bangandisele nezinto nje baqhubeke bangithande nabangifisela okuhle abafisa ukungifaka endaweni bangifake futhi nakhona cause ayingena lo muntu onamahloni ngami nje ngathini angazi sizochaza kanjani kodwa nje. Okay, sibheke esikhathini la okuphila abantu abaphila nedisability bezobe begubha usuku lwabo lokuphila nedisability ngokuhlukana kwabo. Unomama njengamanje ovalela ingane ngokuthi uyibona iphila nedisability. Usaba ukuyiveza emphakathini. Imaphi amazwi ongabadlulisa kulo mzali? Engakusho ukuthi mangabe uzivalela akusizi ngoba mangabe sekushaya isikhathi sokuthi uziveze abantu bagcina sebengasakujwayeli. Kanti mangabe usheshe wazivulela nje usheshe uzitshela usheshe wamukele because ayikho into esuke isazoshintsha ngaleso sikhathi. uNkulunkulu eseyiplanile into yakhe wayiqeda angeke asaqala phansi ashintshe lokho kade sekwenzile. So akusizi ukuthi noma mina ngiyamkhuthaza ukuthi lokho angakwenzi because mhlambe ngingagcina sekuvaleleka umntwana emathubeni athize yabo. Alright, South Africa engakudlulisa akekho umuntu ongenayo disability yakhe. Wena ungahluthuka mhlambe uzulindele le disability esuka isobala esuka ibonakala. Ngumelisizwe angikwazi ukucula. Ayizwa leyo. Ngiyakuthanda angikwazi. Yayizwa leyo. Ngiyakuthanda ukusina angikwazi. Ngiyakuthanda ukudansa angikwazi. Eyami disability leyo esengayimukela nayo. So wonke umuntu ophila nedisability yakhe bongeka sithini